Good evening, bathandekayo. I am Pastor Nhlapo, the son of Dr. Gumbi. I want to take this opportunity. I am saddened to notify and announce officially from the family that the general of our time, Dr. Moyeni Simon Gumbi, he has gone to be with the Lord this evening on the 14th of July 2025 after his long illness. We therefore want to let you know that he has gone to be with the Lord. But all the announcement and the necessary arrangement will be communicated in due course. We are serving the living God. He has given us a wonderful Jesus. We are so grateful that the man of God has died in the Lord. He has fought a good fight. We are giving you this notification. May you continue to support and give the necessary support to the family. No posting of any other things except to give the support to the family. We love you all, bathandekayo. We are praying for the success and for the bereavement of our father. May God bless you all. Amen. Thank you so much. May God bless you all. Ngithe uSathana uyisiwula, Basotho ba re ke setlaela. Wabethela uJesu wambamba ngeyibhikiri naye umqhele wameva, wakhohlwa ukuvala umlomo, ngoba thina sivele emazwini omlomo. Bathethelele baba, wanele washo njalo lavela ibandla. Sivela emazwini entethelelo, yingakho kufanele sibe ngabantu abathethelelayo egameni likaJesu. Ake nishayele izulu izandla. Le train ke iyahamba le. Bonge kakhulu kubazalwane base amaRoma Catholic. Yathi nayifika khona yamxosha naye uZanele wagibela, namnika ifoundation yenkolo. Thank you so much. Nethi ngiyahluleka ukusho amazwi eneniwasho, angivale ngokuthi nje bashayeleni izandla. Ningi-ke iy'teshi khona, isiteshi saseBaptist, abanye bayagibela abanye bayehla. Nesakithi isiteshi sikhona, Assemblies of God. Ayiyi Assemblies of God ezulwini, isiteshi nje se-fellowship, abanye bayagibela abanye bayehla. Bese kuba khona isiteshi esikhulu, sona ke sibhalwe the blood of Jesus. Bese kuthiwa bonke abayezulwini bayehla ke la, akusangeni Assemblies of God, kungena abahlanzwe ngegazi. Angibonge ke Zanele ukuthi udaba lwethu saluqeda saze sakushadisa. Nanka amazwi asenhliziyweni yami bese ngiyehla. Ngithe noma umzimba ubuthakathaka, Ngeke ngihlale ngingezi kumazethi. Sibongo Khosini, sibonge nakubo bonke abantu bebaseduze naye. Sibonge nakumndeni wakaNkambule, ngiyabonga Nkambule ukuthi anibanga namahloni ukuthi sifosine bekade simphethe. Abanye banganisola kodwa mina ngithi ningamaqhawe, ngoba lokhu siyadlula kuko. Ngale kwakhona kunomfula nomkhulu wegazi likaJesu osisa uxolo, osisa ekuphileni kwaphakade. Kunamazwi uPaul athi safa kanye naye. Uqale athi nginitshela iqiniso, imfihlakalo, safa kanye naye. Umefa uJesu kusho ukuthi nathi sasifa kanye naye. Kuletha umbuzo omkhulu ukuthi sasikuphi ke thina. Kodwa kumuntu othe ukuhlaphuluka emqondweni uyaqonda ukuthi uma uJesu edabula amazulu, ngoba lisho njalo iBhayibheli lithi wadabula amazulu wehla wangena esibelethweni sentombazana, wangena emntwini. Mengena esibelethweni sentombazana wayolanda thina, ayombatha amathambo. Wathi nakambatha amathambo esibelethweni, wayese embozwa ngenyama, waphuma ephelele ngumuntu kanti uNkulunkulu. Wehla ngangoba wangena esibelethweni. Umathuka uPaul safa kanye naye. Ngesikhathi uJesu ebethelwa wayengabethelwa yedwa, wenkambule wayefa kanye nathi. Yizophela safa kanye naye, kuqala thina phambili safa kanye nayo. Apenda athi uPaul sembelwa kanye naye. Njengoba uzanele yethuneni akaliqabuki ithuna ngoba sake sembelwa kanye naye. Siyentweni esiyaziyo, nasingene ekufeni siyentweni, nakuthi kuyasibamba ukufa siyakutshela ukuthi ubambe wrong. Sesiyazana nomnikazi wokufa, sembelwa kanye naye. Ngosuku lwesithathu savuka kanye naye. Emva kosuku lwesithathu lithi iBhayibheli ngosuku lwesine, amanye amagama uma ufunda iBhayibheli lakho ungafundeli ukuyoshaya abantu. Lithi iBhayibheli after 40 days wanyuka uJesu, besathi uPaul wanyuka kanye nathi wayongena emazulwini, abesethi sahlaliswa kanye naye. Woo! Sahlaliswa kanye naye. Izinto ebekade ezikholwa uZanele manje akasazikholwa, usezibambile. Ake uthi inhloko kancane, uma ungenza engenza umakhelwane umhede wena, akuthi ingoma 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 ingoma. Asibuyele. Uyabona ke mntanami, sengihlala phasi ngalami ngoma. Sitshela uZanele good night. Kahleke nasibuyele enkosini sithi bese sithi siphakamisa udumo ngayo le ngoma, kodwa ungakhohlwa uma ngivala umlomo sishaya ihumming bese kusho ibhesi yodwa ishaye ngebhesi yakhona. Ingoma yebo, ingoma leyo ngoma, thina ingoma yebo, Back to God, asibuyele enkosini, safa kanye naye, sembelwa kanye naye, sanyuka kanye naye, sahlaliswa emazulwini kanye naye. Hey! It's up.